Asibingelele mbukeli sikwamukele kusisigaba sokugcina saloke nje uhlelo lakho iCatering Talk oyibukela ngikhumbuza ukuthi sanjele uye umama uApostle Grace Shange umholi ke walo ibandla elazwa ukuthi ke iThehila Worship Center International elizinzeke esikhawini sikhuluma kabanzi ke ngaloke nje iqhaza lembokodo ikakhulukazi ekuzoke ikhondla zokuphatha kakhulukazi njengoba naye ehola lona ke leli bandla elikhulu kangaka eliphinde futhi ke libe nenombolo enkulu yabo ke nje abazalwane abakhona kulona ke nje leli bandla. Ngiyafisa ukuthi sibheke ma ukuthi uhola ibandla linamalungu ngaphezulu ka5000 not just that only kunama branch asabalele kulo lonke izwe laseNingizimu Afrika. Into engalula le ngoba uhola abantu abahlukahlukene abesilisa abesifazane abanemqondo yahlukahlukene kakhulukazi njengoba kuvela ukuthi ingqondo yethu sadinga ukuthi iphucuke kakhulu ikakhulukazi mangabe sizobheka abantu besifazane abahola ukuthi kunabanye abasakholelwa nje ukuthi abantu besifazane indawo yabo isekitchen. Kuza nencindezi engakanani ukhola ibandla elikhulu kangaka? Ngingasho ukuthi uma silifunda izwi lenkosi lithi nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. And enye into ebalekile le ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. uNkulunkulu ubuka inhliziyo yomuntu abesemnikeza njengalokho ayikho enhlizweni yakhe. First of all uNkulunkulu ma ekunikeza umsebenzi usuke kwethemba vele ukuthi usuke esebone konke wazi ukuqala kwakho nokugcina kwakho ngoba uNkulunkulu akanalo iphutha. Umzimba ungabuka izinto ezithile but umoya kaNkulunkulu okumina iwona okwazi ukubona ngqo njengoba uNkulunkulu ebona. Kusho ukuthi uthando uNkulunkulu alibekile enhlizweni yami ilona olwenza ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu ngiwuthande ngoba umsebenzi wokuqala umsebenzi kaNkulunkulu yabona akuwona omuntu okaNkulunkulu. Masifunda iBhayibheli lithi uNkulunkulu unamandla ukuthi lokho akuqalile akufeze yena. So ke nje into ebalulekile ile ukuthi mina nginyuse izinga lokuhlangana naye uNkulunkulu nokuthandana naye uNkulunkulu ngomkhuleko. uNkulunkulu abese ekhulisa iwisdom yakhe ngoba iwisdom kaNkulunkulu iyona edingakalayo nokwesaba uNkulunkulu ngayo yonke indlela. Umesabe physically material impilo yakho yonke emoyeni nasemzimbeni ukuthi uNkulunkulu lo msebenzi okaNkulunkulu. So ngaleyo ndlela ke uNkulunkulu uyabona unginikeze ngasho njengoba ukubeke kwaqonda ukuthi uqondise kumina uNkulunkulu unginikeze isibindi sokuthi ngikwazi ukuma yabona kahle hle ngiye ngikuthathe njengokuthi abazalwane bafana nezingane zami bonke nje ngibathatha ngibafake kuleyo umbrella yabona. But uma buya physical phela uyabona ukuthi physical uyabona ukuthi kufanele ubabuka kanjani but umzimba kamoya noma ingqondo kaNkulunkulu eyenza ukuthi udlule so ukuze kwazi ukuphumelela injongo kaNkulunkulu ngomsebenzi kaNkulunkulu. And then enye into esiyenzayo ke ile ukuthi uma bekhona kufanele banikezwe imisebenzi ilo nalo abe nomsebenzi wakhe azowenza ekugcineni kwakho konke ireport back iyadingeka siyibone ukuthi kwenzeka kanjani kulomsebenzi abanikezwe wona ngoba njengokubala ukuthi umsebenzi omkhulu awuhambi lo msebenzi ngomuntu noma ngomuntu oyedwa uNkulunkulu osebenzayo yabona. And kuyenzeka angithi nje kancane nje ngibonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sisebenze sobabili nomyeni wami isikhathi eside and ekusebenzeni kwethu uNkulunkulu wanginikeza indlela yokuthi kufanele mina ngoba bengidila nabesifazane kakhulu ebandleni inhliziyo yami ikubo even now yabo. So indlela uNkulunkulu angilekelele ngayo ukusebenza nabesifazane ebandleni bonke omama namantombazane yileyo eyangisiza yangitraina ukuthi bangene inhlizweni yami yabona.
so ke ngaba ilo ngabeka egroupini kuno chair wakhona kanjalo and then ke bayabuya ngithatha otshela abangikhulume nabo uyabona like uba train ukuthi fanele basebenze kanje mawuphela unyaka fanele balethe i-report back ibone lokho kwenza ukuthi umsebenzi uhambe kalula and uthinta wonke amakhona akekho osala ngaphandle ekhala ukuthi mina ngisele ngaphandle so leyo training yokuthi ngisebenze kanjalo umyeni wami esakhona ingisizileke mase sibuya manje ngoba nakho phela kusaphele 6 months ngihambile umyeni wami yes but ngikwazile ukuthi nabo obaba neinsizwa ngibaqoqe ngihlale nabo phansi ngibanikeza manje iexperience engiyenze engiyaziyo ngala esiding lami labo mama ukuthi nabo bakureceive kanjani ebandleni ma just nje ukuthi now they know ukuthi ukhona uyahola ibandla ukhona njengomuntu wesifazane bakureceive bakumukela kanjani uyeza ukuthi kuhomba yakumukela kahle imbokode khona eholayo njengamanje ngingasho ukuthi kuyamangalisa ngempela ngoba ukusho ukuthi kusebenza uNkulunkulu njengoba iBhayibheli lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle ngingasho ukuthi umoya kaNkulunkulu iwona osebenzayo nala kufanele ngabe kunzima khona akubi nzima ngenxa yokuthi umoya kaNkulunkulu iwona osebenzayo iBhayibheli mali lifanele sibe munye yabona leli gama le unit alisho ukuthi akuhlangana besilisa bodwa omama bodwa likhuluma ngokuthi bonke laba abantu abalapho kufanele bahlangane babe munye uma ngabe khona mhlambe ocabanga ngenye indlela uma ebona imajority ipositive noma icabanga kahle nayo ugcine secorrecteka nayabona ukuthi nansi indlela phela layihamba khona uyabona so ke isisindo njengamanje asikakabikho angazi ngoba mhlambe kuseyo 6 months mhlambe sazobona but nje asikakabikho isisindo ngoba ngisho noma ungabona bona ukuthi khona lapho khona kulula ukuthi uvele ukulungisa uNkulunkulu akulungise ambule yena ukuthi fanele lokhu kwenzeke kanjani enye into uphindele emuva sima ukuthi kusizile njoba ngisho iphela iminyaka isiminingi 44 years yes yabona kade sishadile nomyeni wami and then kwi ministry nje icishe iminyaka eko ngoba waqala ngo 79 yabona so kusho ukuthi kuyalandelana so kune experience eningi ukusebenza uvela ukhona ekholeni kubandla kade khona enkulu nje namanje eyenza ukuthi uyabafunda abantu ubafunda abantu umusebenza nabo uyabona ukuze umsebenzi uye phambili ubafunde then bathatheke ngaleyo ndlela ke kuyasiza kakhulu kungisizile ngomusho nje wodwa mangenxa isikhathi sesivele saphela ngiyafuna ukubheka ukuthi ikakhulukazi njoba sikuyona inyanga yembokodo ngaba ngibenza ubulungisa mangabe ngawubuza umbuzo ukuthi ke kube khona ukukhalaza ukuthi when it comes to abantu besifazane within the church now abanikezwayo imisebenzi yahlukahlukene into eniqinisekisa nje kangakanani ngomusho wodwa nje ukuthi nembokodo kulabo abanikezwa nje baduveza ukuthi imisebenzi miningi nabantu they need ukuthi ugcineni kosuku bezo report ukuthi kusebenzeke kanjani niqinisekisa kangakanani ukuthi i-representation yembokodo ikhona ikhona iningi and siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu yabo lelo thuba walembula nje eli yabona that is why sithi yabona njengoba singena nje manje kuAugust nje wasiqala uAugust wonke owethu wabantu besimami and njengoba sabadivide njena ukuthi basebenze emkhakheni ehlukene bazodila nalawo malokhuzana sinothisha ngaphakathi esikoleni abakhona abadlala indima yabo kwesinye isikhathi sithi inkonzo vela ayikubeyibona abayiqhubayo yabo ama social worker kanjalo nonesi yabona bakhona ne-legal team abomthetho bakhona okay ngoba ukukhuluma anyway nabesifazane bakhona abe-legal nabo but bayayidlala indima yabo ukuthi bakhulume ukusiza ibandla eduzane lento nje uNkulunkulu kade sanike imbulo ukuthi I think ngo-2022 ukuthi abasebenze ngokwama skills abo abantu besifazane and bayasebenza Nkosi yami yabona njoba ngisho nje ngithi manje nje biqala Monday nje biqala nje ibona bazoba sepulpit
and kufanele bafundise ngezinto abazi-experience labazazile. Amaphuzu abalulekile ngenxa yesikhathi mamshangise kusalokuningi kakhulu besafuna ukuthi sikhulume nangebandla ngoba uphinde ungamele isikole futhi ithi Hila Christian School sekuphoxeswa nesikhathi sethu sophinde futhi sikucele uma qhubeka isikhathi ukuthi sizokhuluma ngakho maningi kakhulu amaphuzu asesalile njengoba ubukade nje ushare information usivulela yona inyanga yembokodo. Asibonge kakhulu Duma ukuthi ngesikhathi sakho siphe sona kuluhlelo lethu kube intokozo enkulu ukuthi sibe nawo. Siyathokoza. Ubukelo Catering Talk isifinyelele kona ke nje amaphethelo alo uhlelo bethuthulelo nosona namhlanje usimangelo kaChiro ngihamba nalo lonke ke ithimbe le Catering Talk asiphinde futhi ke sihlanganele ngokusasa.